Every morning before you start your day ngikunikeza izwi ekseni ukuze uqale ngezwi bese uqala usuku lakho ngendlela efanele. A verse a day will always chase away the devil. And our verse of the day, Mahubo 125 verse 1 and verse 2. Abamathembayo uJehova bafana nentaba yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa kepha imiphakade. Njengalokho izintaba zihaqi iJerusalema kanjalo uJehova uhaqa abantu bakhe kanlokhu kuze kube phakade. Nanti izwi namhlanje ekseni ngicela uvuke ngalo elithi bonke abamethembayo uJehova bafana nentaba yaseSiyoni. Kuthiwa lentaba yaseSiyoni ngendlela eyayiyona noma ngafika ama storms angakanani, noma ngafika ikhukhula engakanani, noma ngafika umoya ongakanani, kodwa lentaba yaseSiyoni ayizanyazanyiswa. Akukho ama storms angafika ayiphephule ayisuse. It will remain standing noma ngabe izimo zempilo zithini. Lithi leli verse bonke ke abamathembayo bayofana nalentaba yaseSiyoni ukuthi noma ngafika ini kodwa abanyakaziseki, noma ngavuka ziphi ivunguvungu, noma ngafika ziphi ikhukhula nama storms empilo, but they remain unshaken. Bonke abantu abathemba uJehova noma singafika izimo, ziyafika izimo kodwa bona bengadluli nezimo, siyafika izimo zidlule baqhubeke bame ngoba bathemba uJehova bafana nentaba yaseSiyoni. Kuthiwa ayinakuzanyazanyiswa yona. Noma ngabe isitha siphosa lophuhlobo lwempi ayizamazamiseki. Noma kuvuka izimpi emsebenzini lentaba ayizamazamiseki. Akukho ongaba namandla okuyinyakazisa. Banjalo abathemba uJehova. Uthi yabashaya ngapha ubabone bevuka ngapha. Uthi yabahlasela ngapha ubabona beqhubeka nohambo ngoba bafana nentaba yaseSiyoni kuyophela inhlamvu kodubulayo. Ngoba bathemba uJehova bayinyakaziseki, abaqedwa laba bathemba uJehova, bathemba uNkulunkulu. Lithi maliqhubeka lithi njengalokho intaba zihaqi iJerusalema kanjalo uJehova uhaqa abantu bakhe. Yabona bathi kwakunezintaba ezazizungezile eJerusalema before ufike kulo iJerusalema wawuqala udlule kuzo lezi intaba. Banjalo abathemba uJehova. UJehova ubahaqile ngemumva nangaphambili. Athi uDavid ubeka isandla sakhe ngemumva nangaphambili kwasibeka phezulu kwami. Athi ungizungezile ngemumva nangaphambili kwasibeka isandla sakhe phezulu kwami. Abathemba uJehova banjalo ke uNkulunkulu bazungezile. Mawufuna bona qala udile noNkulunkulu wabo. Mawufuna thina bafowethu awukwazi ukuveluze kithi, kodwa uqala uyoconsulta ezulwini uyokhuluma nomnikazi wethu ngoba siphethe siphethwe ekhaya. Ingakho noSathana mayifuna uJobe waqala wayokhuluma noNkulunkulu ngoba usizungezile njengeJerusalema lihaqwe izintaba. Ngemumva nangaphambili ufica uJehova esizungezile njengalokho iJerusalema lihaqwe izintaba. Nathi sithi siyafika isithi sifica umdala kuneyinsuku, ngakho isithi angeke sisenze lutho ngoba njengezintaba zihaqile iJerusalema sinjalo nathi. Njengalokho intaba zihaqile iJerusalema kanjalo uJehova uhaqile abantu bakhe kuze kube phakade. Vuka namhlanje wazi ukuthi uJehova